Yey, kodwa uyalazi ibhadi lokuvakasha emzini womuntu kanti abantu bakhona baxabene. Yabo lento yokufika emzini womuntu uthola ukuthi mhlambe uze kubaba wakhona noma mhlambe nje uyi-family friend ubavakashele noma isihlobo kanti abantu bakhona baxabene. Yabo uma ufika ubaba wakhona athi uyiqungisa isibindi ngoba usukazi ukuthi baxabene nomkakhe. Uqala ukuyipick up lapho meke wathi ucela mhlambe itiye. Hawu awusenzele itiye masibanibani. Omunye uqala ngokubuza ukuthi hawu masibanibani ubusukwambona usibanibani wambona umfekayo yathi yena yebo. Noma umzwe sevele ethi ngoba abanye omama akabanaso isikhathi sokulokhu bedrayisa la befihlela isihambo ukuthi kuxatshwena. Ngamuze sethi Nkosi yami baba kabani bengizombona kanjani ngoba phela ngibhizi. Angithi ngibhizi lapha ekhaya ngiyawasha amanzi kade engekho zonke le insuku manje ngizama ukuxova iwashing bengizosuka nini ke ngale manje ngizombona awu uyazi uvela uxakeke kube namahloni ugcina usungasazi ukuthi sengenzeni hayi inyuka indaba umzwe sethi hawu masibanibani awusenzele itiye hayi ngaphika ushukela athi awukho uphelile angaphika ushukela umzwe sethi ushukela la ekhaya kawukho angazi Nkosi yami ngizokwenza kanjani ngangazi ngizokwenza kanjani ngoba le mali la imali yestokfela angazi noma ufuna ngithathe kuyo ngiyothenga ushukela ukuthi sengizoyibuyisela ngani mina imali yestokfela mina ukuhlupheka kube ngisayithatha phi ke manje imali yestokfela kucaca ukuthi hayi la kunenkinga sufisa ukusho ukuthi hayi khululekani ningakhululeka iti anginankinga noma ningalenzanga manje ushawa ukuthi uzothi uyakhuluma kube ngathi ungena indaba zala ekhaya ngoba le iphakathi kwabo bobabili ayikufaki ubaba wakhona akabheke Nkosi yami akhipha imali kashukela ihamba ingane kuthunywa ingane iyothenga ushukela uyamuza noma imemeza uma wakhona wesibandani angayimemeza kanye kodwa umzwe sayithetha athi yini ngiyamemeza nizwa nekhanda elikhulu ngicasula lapha ayithuka ingane asho yonke into omnye ngayishaya noyishaya efika la hamba yathenga ushukela esitolo ungenzeka lento yakho ngikuthuma ushukela omkhulu ubuye noshukela omncane noma ngikuthuma ushukela omncane ubuye nomkhulu le mali yokugcina le mali ubona ukuthi Nkosi yami hayi ukuthi ushaya ingane ushaya wena usazi noma ushaya ubaba wala ekhaya noma ushaya wena isivakashi ihamba ingane gijima esitolo ibuye noshukela mefika noshukela iwubeke lapha ebedlula qi ngiyawasha mina ngasho ivila selikhuthele manje sekhiphe ngisho zokulala sezenza into ekhuthele kakhulu ngoba ugwema lento yokwenzela wena itiye akafuni ukuthunywa ngithi kuxatshwene aqhishazele ahambe enza itiye uyabuya lapha itiye ulibeka la masibanibani bungeke kodwa ingane usayiphathisa namakhekhe bengizokwazi ngani mina baba kabani uyabona ikhona lento eyenziwa umuntu mayesekhuluma ngeze ngathi linokukhala mina bengizokwazi ngani ngempela ilungile kushuda kuhambe mina angiyeke le washing ngiyaklina lapho kokuqala mina ngilimele ngiyagula iqakala lami akekho umuntu ongazi lapha ekhaya ukuthi nginenkinga iqakala lami noma idolo noma iqolo alivumi kodwa manje mina ngiyathunywa ngiyehla ngiyenyuka kulungile kushuthi kuzohamba mina nalapho yazi usuyafisa ukuthi bakithi yekani kodwa manje bese ushawa yilento ukuthi uma uthi yekani uzothi uzweni ngoba abancane ukuthi ungathola ukuthi bayikhuluma la phambi komnyango lento ubaba wakho uyasukuma lapha mhlambe bayikhuluma ngale kitchen kodwa nawe uyezwa omunye ngabakuhlaza umzethu nabantu abavele basuke bavakashe nje abantu abavele basuke batheleke nje emzini yabantu engazi abantu ukuthi baxoshwa yini emzini yabo uma ushanela azokhweshiza la udoti wonke awufake icathulweni zakho uma ukuthi kumle icathulo wayibeka lapha and ngeke ubaba wakho nathi masibanibani bashanelela icathulo yikababa ubani yini na oyothatha icathulo zakho azithi ayiphose lapha uze ukuthi kwangishaya lo muntu ngoba yonke into abasuke beyenza makwafika emzini umuntu abathi bexabene yonke into isuke ingawe angavula iTV ungeza uma wakhona ekhulumela ikhadi lagesi athi uvula iTV athi bukani mhlawumbe into ethile umzuma wakho nethi ugesi njalo Nkosi yami ngaphela noma inini kade ngithi lo gesi ngiwongela ukupheka akhulumela ukuthi kuvulwe iTV kube ngathi iTV izoqeda ikhadi likagesi manje ngoba lo gesi lona kade ethi ubekele ukuthi uzopheka ngawo kade ngubekele lo gesi ukuthi ngizopheka ngawo and namhlanje ngizobeka ubhontshisi ngoba asikho ishebo ngoba abe bethanda abantu abaxabene ukuthi makunomuntu okuhamba baphanishane kube sengathi khona ongakwazi ukwenza into ngendlela
kube ngathi khona ungakwazi ukwenza into ngendlela. Maku ukuthi uma wakhona okhulumayo uyokhuluma kube sengazi ukuthi umsho ukuthi babola ekhaya akuthengi ukudla. Uma kubaba wakhona okhulumayo ukhuluma kube sengazi ukuthi hey besizophuza netiyeke awuphoke mfowethu hey Nkosi yami. Kodwa ngizokwenza njani? Aningibhekele usibanibani, aningibhekele ingane izosenzela itiye kube ngathi uma wakhona kusho ukuthi akafuni ukulenza. Mhlawumbe uma wakhona ulele ngale uquvile ekuxatshweni. Mhlawumbe ulele ngale uquvile ekuxatshweni, ubaba wakhona kuseyokhuluma kube sengazi ukuthi vele lo mfazi lona, vele lo mfazi ungambona setatazele siyozenzela yena itiye. Ngoba uzenzela yena itiye uzwe ingane seziyamkhoza. Baba leso sitshe sika Sawuthi asibuyisele emuva, aphambanise abuye nesitsha sika curry powder uthi ufuna sikashukela ngoba uphanisha uma wala ekhaya. Uphanisha uma wala ekhaya ukuthi vele ngoba kuxatshweni kufanele akhanda isithombe kuwe umuntu okuhamba ukuthi kusho ukuthi uma wala ekhaya vele nje indoda iyazenzela, indoda iyazenzela. Hawu phela la ekhaya makungasukumanga mina, phela la ekhaya makungasukumanga baxabene. La usuyisolo ukuthi bengiyaphi la ekhaya. La usufisa ukuthi ngizophuza lelo tiyana labo mangiqeda ngihambe ngoba vele ayikho into kushuthi mina ngibe nebhadi ngavakasha emzini womuntu uxatshweni.